balandele nani babukele emakhaya thina la uma kusiyabonga TV bese la sigoda sidawo makumathebula sizowatheka yonke into ngokomsebenzi wakhe ngokwenyanga njengoba iseka abantu ezinye zidala ngabantu silaphe into khona ekhaya ikhona siyenza ngesikhathi umuntu mawona umento simphilo noma mawona sidizo siskile sabona mkhulu. Yebo baba njani? Siyaphila. Isikhona nathi baba. Siyabonga ukuthi usivumele ukuthi sifike la esigodlweni sakho. Siyathokoza kakhulu. Mina umkhulu ngizothi umkhulu bani? Ukhuluma noMathebula. Ukhuluma noMathebula. uMathebula lo ukhulumayo. Mina igama nguThulani. Yebo. Siphuma kwiSiyabonga TV. Yebo. Umsebenzi wethu ukuthi sihambe sibheka zonke indawo ezinezinyanga. Yebo. Ngoba ubugebengu sebubuningi la ngaphandle. Kuyazwakala. Njengoba iSiyabonga TV ihamba ibheka nje ihlola. Umphakathi uyakhala nangenyanga nezinye ziyasho ukuthi hayi kunenyanga eziwezi zone umsebenzi wazo. Yebo. Zona isebenza ngokweqiniso. Yebo. Bese kuba khona nezinye inyanga zamanga. iSiyabonga ke TV ingakho ifike lapha njengoba sithi siyabonga ukuthi usivumele ukuthi singene lapha esigodlweni sakho. Asithokoze kakhulu. Abanye sesithi masiqhamuka bavala eminyango bathole bangafuni usivumela. Bese sibone khona ukuthi lo kusho ukuthi lezi nyanga zamanga ezinokhohlisa abantu. Kunjalo. Umsebenzi iSiyabonga TV ke ukuthi ikhuculule zonke lezo nyanga ezingawazi umsebenzi eziqola abantu. Kunjalo. Ubaba ke uMathebula usebenza kanjani ngathi nje ukusilandisa nje kancane ngomsebenzi wakhe. Kulungile kakhulu. Siyathokoza kakhulu gogo nomkhulu. La kababa Mathebula siyakwamukela njengoba nifikile. Kuze ngizokwazi ukuthola iqiniso lesiyenza ngalo la ekhaya. La ekhaya umuntu mawudinga imali siyamenzela imali. Yeah. Imali iqala ku10 million. Ku10 million simenzele umuntu akwazi ukusikhokhela ngo2 million ahambe ku8 million ngowakhe. Uma uthanda ukuthi ingane sale ekhaya sikuhambize nekothenga imoto. Nithenge khona la nizosuka khona bakuhambise egarage. Nithenga imoto, nikwazi ukuthatha imoto nihambe ngimoto yakho. Ngokomsebenzi wakho ke iSiyabonga TV isafuna ukwazi kwenzela ukuthi nomphakathi obukayo nolalela. Yeah. Ukwenza kwakho lokho ngabe umuntu uzomenzela into efana naleyo imalini uqala nje komuntu emengabe eqala umsebenzi. Umuntu siqala ngo10,000 rand. Aphathe u10,000 rand bese uze la ekhaya simenzele u10 million. Manje kulo 10,000 rand mhlambe nje ukuthi uqala ku10 million. Yeah. Mhlambe kuma uqala wona ku10,000. Yeah. Mhlambe umuntu mhlambe befuna othi hayi mina ngifuna mhlambe u5 million. Mawuthi ngakwazi umehlisela siyakwazi kumehlisela kodwa kahle kahle noma uza kumina sihlangane nayo lo muntu afike kumina ngimwenzela ngo10,000 kodwa mawuzohlala umuntu ekhaya ukuthi imali ingene emzini wakhe noma ebhanki u5,000 kodwa umuntu mawuza la ekhaya aphathe u10,000 akushinje lokho. Uchaza ukuthi ke uMnumzane Mathebula yebo uyakwazi ukuthi umenzele umuntu esekhaya kwakhe. yebo endlini yakhe la uhlala khona. Ndlela mhlambe uyingena ebhanke noma kanjani noma ingene emzini sithume ilwane sizomfakela imali ebhanki noma imfakele endlini la uhlala khona noma ungabe usemqashweni noma esemzini wakho lokho siyakwazi ukwenza lokho. Emeke ukuthi ke mhlawumbe umuntu ufuna ukuyizela yena la aphathe ubonane face to face aphathe u10,000 bese uza la ekhaya siyenze umsebenzi konke kwenzeke njengoba ubona ukuthi imali yenziwa kanjani. Nanzi ke imali iyonke siyenza khona ngapha ekhaya. Manje lokho engikubonayo phambi kwakho kona imali engaka isikhatsini ifike kanjani? Le imali sisebenzisa njengamanje ngikhuluma nawe kuze kobonga umuntu le imali ukuthi abonge ngomsebenzi lo sikwenzayo. Imali engaka Sikwenza nje umsebenzi ukuthi umuntu uze kobonga ngale imali. Thina ke ilwane sethu mayisebenzile nazi imali wonke umuntu mawudinga aze la ekhaya simenzele imali yaphumelele. Manje njengobusho okanjena ke uqonda ukuthi umuntu emumenzele mhlambe lo 10 million. Yebo. Inkanyiso yakhe ayakho
u10,000 awuphathe 10,000 aphathe 10,000 emengabe sephumeleleke iyona imali abuye azokubonga ngayo. iyona uzobonga ngayo ibe imali mhlawumbe u2 million 2 million yeah ha umuntu abe no2 million bese uyasikhokhela ngawo 20% wale mali ahambe ngo8 million ngokwakhe same day same time la ekhaya. Siyabona khona ukuthi kuyasetshenzwa njengoba singena nje siyabona abantu nabo abagcwelela ngaphandle. Siyabonga xolisa nokuphazamisa emsebenzini wakho ngoba siyabona ukuthi ubhizi. Siyabonga TV. Siyabonga nje ukuthi usivumele ukuthi ukwenzela ukuthi nomphakathi nabalaleli nababukeli bakwazi. Asondele futhi siyabacela ukuthi basondele. Mnumzane ke siyabonga besingathanda ukuthi mhlambe ukuchaza ukuthi utholakala kanjani kuphi kunjalo impela konke ngaphambi kokuba safe. Yebo. Ungathanda nawe ukuzikhulumela kubalandeli nakubabukeli ngendlela osebenza ngayo nangezinto osiza ngazo abantu abadinga usizo noba ezinye izifo ke lale mhlawumbe kukhona umuntu oxakekile izifo ezithile. Yebo okwazi ukuthi uzelaphe. Yebo. Besingathanda ke ukuthi ukwazi ukuthi ukuchazela abalandeli ababukele emakhaya. Kulungile. Oqala baba la ekhaya umuntu mawulahlekelwa isithandwa unkosikazi siyambuyisa. Umuntu mangaba ulahlela imfuyo makungaba imoto siyayibuyisa. Noma kungabe umuntu udinga ukuthi siyabobethela emzini wakhe siyakwenza lokho. Imali njengoba sikhuluma noma kungabe umuntu ushawa umeqo siyakwazi ukuthi umuntu simlaphe. Yonke lento siyayenza la ekhaya. Hayi ukuthi silapha ngemali kuphela. Kodwa imali siyazi ukuthi impilo. Njengako ke sibeke khona lokho ukuthi abantu baze kubonga imali niyibona yemiphethe. Ngitholakala indasi kahlukene. Yeah. Ngikhona la eKZN. Emhlaba elingana. Yeah. Uyangizwa kahle. Ngikhona indawo ngitholakala kuyo eJoburg. Naso ke eCape Town ngiyatholakala. EMafukeni border ngiyatholakala. Kuyazwakala. Kwezinye indawo anginawo amadepo eDurban khona. eDurban isikhona esigodlweni ngithola khona la ekhaya. Yeah. Kuyazwakala. Ngizwakala. Bese ke ufike kamathebula emzini wami kamathebula emhlaba elingana ekuGam3 ungathi usowela uya eMangosi. Ngiyakuzwa kahle. Siyathokoza kakhulu. Hayi sibonga kakhulu kubalandeli nani babukeli. Ithina siyabonga TV bekade sizele esigodlweni sikamnumzane Mathebula. Mathebula ke ngaphambi kokuba sambe besothanda ukuthi ke ubanika ababukeli nabalandeli inamba yakho tholakala kuyona. Kulungile siyathokoza kakhulu. Inombolo yale ekhaya ithi 075 90 44 017. Inombolo ithi 075 90 44 017. Yeah. Inombolo ithi 075 90 44 017. Hayi sikuzwa kahle bamumathebula ngiyathemba ukuthi nabalandeli nani babukele emakhaya. Uthina la uma kusiyabonga TV bese la kodwa sicanga babumathebula sizowa checka yonke into ngokomsebenzi wakhe. Ngokwenyanga njengoba ichecka abantu ezinye zidala ngabantu. Siyakwazi ukuthi umuntu simlaphe imithi khona ekhaya yonke into ikhona siyenza ngesikhathi umuntu mawuna umeqo simkhiphe umeqo. Noma mawuna isidlizo simkhiphe isidlizo. Bamumathebula ngicabanga ukuthi hayi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho siyaxolisa futhi ukudla isikhathi sakho ngoba nabantu siyabona ubhizi akuqhubeke nomsebenzi wakho. Sibonge kakhulu siyabonga TV. Siyathemba ukuthi nabalandeli nababukeli nabantu abadinga usizo uzoxhumana nabo. Asithokoze kakhulu ke inombolo siyaphinda futhi ithi 075 90 44 1071. Hayi sibonge kakhulu baMathebula. Inkosi kakhulu. Ngicabanga ukuthi konke nabalandeli nababukeli abadinga usizo nangu Mathebula kulezi inamba seyishilo. Siyabonga baMathebula nisale kahle. Siyabonga sisi. Amen. Niyambe inkosi nayo. Yeah. Siyathokoza kakhulu. Gogo nomkhulu. Amen.
Wow.